Nginitshela ukuthini nina nobabili. Ngitheni kini? Ubani onikele quotation? Kodwa benginicelile ukuthi nibhale u40 ama-rupee plate ngalinye. Nina nibhale u50. Ubani owenze le quotation? Seniqalile-ke nina nobabili nisenzela iy'nqumo zenu. Kuhle ke. Aningitshela ubani onivumela ukuthi nenze lokho? Baba, Hey! Pendula umbuzo wami kuqala. Ngitsheleni libiza malini iplate ngalinye? amashumi amarupa ukuthi sigibele siphinde senze umsebenzi. Thula wena. Ubani owakutshela ukuthi kulomsebenzi uzothola umkomelo wena? Kodwa baba, angeke sizozela ukuthi uma solandela izinhlelo zakho. Asitshali kule project ukuze senze inzuzo. Impilo yabantu iyawohloka njengoba bengakwazi ukuthenga ukudla okunomsoco. Lo msebenzi ngowabantu abampofu. Ukuze nabo bezokwazi ukuthola ukudla okunomsoco ngemali encane. Akusikho konke ongakwazi ukubhekana nakho ngomqondo webhizinisi. Ningakwenza kanjani ukuthi niphuce laba bantu ilungelo labo? Qedelani lo msebenzi ngendlela engisho ngayo. Ngale kwalokho ini? Angeke sikwazi ukwenza lokho. Yabona, asibone abantu abathanda ukucophelela njengawe. Futhi asifuni nokuzama. Viraj uthini ngempela? Thula promote. Sikhathalwe ilento thina. Kungani kumele sicele yonke into kumele siyenze? Isifika kwelinye izinga lento lokuthi kufanele sicele imvume yakhe. Uthanda kabi nje ukulawulana lo, uyathanda nje ukulawulana. Ngiyacabanga nje ukuthi akakwazi ukuhlalisa phansi komuntu nezinto nje. Ithi ngikutsheleke mina ndoda, singabantu nje sinemizwa. Kumele ngabe wonke umuntu udatsela isiginqi sakhe kule ndlela, kodwa mina ngiyenzi ke mina leyo nto, ngiyenzi leyo nto mina. Promote, awungitshela into eyodwa nje, kumosheke kuphi? Ngitshele sonephi? Sicabanga ngenzuzo yenkampani, ikuphi inkinga ngalokho? Kodwa nje cha. Wena uhlezi uright, ikujwayelekile nje, ithina esibhedayo. Akulungile lokho. Uhlezi senza umuntu ongamoshi lutho nje, angithi. Ngitsheleke, awukazi wenza iphutha. Ngithi ngitsheleke, awukazi enhlobo wenza iphutha. Okubaluleke kakhulu kungani silele wena? Kungani silele wena? Ungubani wena? Ngitshela uNkulunkulu wena na. Thula! Thula! Uma uke wathi vu nje ngizokukhohlwa. Uzokwenzani? Uzongixosha kule ndlu nami angithi. Yini lokho okwazi ukwenza? Yini lokho okwazi ukwenza ngithi? Ngithi ngikutshene mina ndoda, angiwesabi mina ndoda, ngizohamba la endlini. Ngaphandle kwalokho, ithi ngikucecisele into eyodwa ke. Sikwazisa izinto njengobaba wethu ngoba ugogo usitshayinile ukuthi senze njalo. Viraj, lento oyenzile iyiphutha elikhulu kabi. U-AJ solokhu amazi usemncane kabi. Sonke siyabaza ubuhlakani bakhe kanye nolwazi analo. Konke ngaye siyakwazi. Uyazi ukuthi akaze athathe izinqumo ezingezisa empilweni yakhe nakanye nje. Okwenza lokho ingoba uhlale ecabanga ngaphambi kokuthi athathe isinqumo. Noma isiphi isinqumo. Hayi njengawe ongenangqondo. Zonke izinqumo asithathayo zihambiselana nokuhlomulisa omunye umuntu. Omunye umuntu hayi yena. Kodwa wena ushintsha isinqumo sakhe kanjalo nje. Ngobani? Ngoba ujaha ukuba usaziwayo. Bekungamele Viraj. Wenze ngalendlela owenze ngayo namhlanje. Ngingakhohlwa kanjani Duka? Ngitshela into eyodwa, ngabe kwakuyiphutha elincane? Ngitshele, ngabe kwakuyiphutha elincane? Ngivumelana nawe Viraj. Ukushonelwa abazali bakhe kuyinto ebuhlungu kuwe. Ngiyaqonda lokho, kodwa nathi omalokazana sasingekho. Sasizingane singazilutho. Ukhisho yena. Ukhisho wayeqonda yonke into. Nguwe kuphela onesibopho ngezenzo zakho namhlanje. Kholwa yilokho kubonayo, okwedlula lokho umfowena akutshele kona. Uzibonela izinto ngokwakho. Yazi khona into kumele uyibhekisise wena. Kodwa nguwe kuphela othola ukubaleka kuzo zonke. Ngobani?
Ingoba niyizingane zika AJ. Uma uzethemba kangako ngawe, yekela isibongo sakwaJahagidar. Uphumbu uyosihluphekela ngokwakho. Bese uyabona ukuthi bazokwazisa noma cha. Ungayibona intukuthelo kaAJ. Kodwa ukwazi ukubona uthando ngemuva kwakho. Utheni kuye? Awuyena ubaba wethu. Unesandla isifakelo namhlanje. Wayesibhekise phezulu isibhedlela sonke. Akazange akushina kancane. uAJ wenza okungaphezulu kwalokho ubaba angakwenzela ingane zakhe. Yona ndlela enimibonga ngayo le. Wenza iphuthe libi kabi Viraj. Ubhede kakhulu. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLesihlanu on yours truly Zizonke Sisonke DStv channel 169.